Siyanimukela futhi kuchungechunge lwamavidiyo #edufundiathome akusizayo ukuthi ufundise njengompetha ekhaya. Namhlanje sizobheka ukuthi usihlela kanjani isifundo ngempumelelo. Iqiniso elimsulwa. Impumelelo engcono ekufundeni iphuma ekwenzeni. Lokhu kuchaza ukuthi yelekelela ingane ikhulume, ibhale, icabange kakhulu, igxile ngomsebenzi wayo. Nansi ithiphu. Hlukanisa isifundo sakho izigaba ezintathu. Indawo yencazelo. Lapho ingane izothula, ilalele, ibuke okuzokwenziwa, okuzopraktizwa. Usebenza ndawonye nengane, uyilekelele. Okuzokwenziwa. Umntwana uyazama ukuzisebenzela eyedwa. Nazi izinyathelo zokuthi kwenziwa kanjani. Bhekisisa isifundo ukuze uqondisise ukuthi kuzokwenziwani kusona. Bhala injongo yesifundo. Yini okumele umntwana ayifunde, futhi uzokubonisa kanjani ukuthi uzwile waqondisisa obekufundwa. Bese uhlela isifundo sakhe ulandela le mibuzo emithathu. Ngizoyichazela ngithini ingane ukuthi kumele yenzeni kulesi sifundo. Yikuphi esizokwenza ndawonye sisizana ukuprakthiza leli khono? Ikuphi umntwana azokwenza yedwa okuzongibonisa ukuthi uqondisisile obekufundwa? Khumbula lokhu. Bheka ukuthi umntwana uzwile yini ngokuthi ubheke umsebenzi wakhe, ubuze nemibuzo. Uma uthole amaphutha, phinda uwubhekisise umsebenzi uze ube nesiqiniseko sokuthi umntwana usezwisisile. Uma ngabe umntwana efunda amaklasi online, lokhu okuwukubuka amavidiyo, kubalulekile ukuthi ube khona, umeseke ngokukhuluma naye, umweseke nangokomphefumulo. Okokugcina, yenza kube mnandi. Abantwana bafunda ngempumelelo uma bejabule. Siyabonga ukuthi ube nathi kulolu chungechunge lwamavidiyo #edufundiathome. Sethemba ukuthi usizakele. Singakujabulela ukuphawula nemibono yakho. Sicela usiphawulele ngenzansi.